Amakhosi-ke ingane zakwethu yanibingelela mkhulu wasemakhosini, yanibingelela uNdabenhle Xoxa Mafazi, yanibingelela Nogeme Mfungela. No, ngithi nje ake sibambe la kancane ezingane zakwethu. Ngithi ukuphendula nje kancane emakhomenti engiwabonayo. Ubuza uthi uma uphupha usesikoleni kodwa udelokhu ufeyila njalo, kubangwa yini? Yanibingelela mkhulu wasemakhosini, Ndabenhle Xoxa Mafazi, Nogeme Mfungela. Ijaji Siminya sokugcina. Walking Dictionary. No, ingane zawo sifundise ukwazi nje isintu sethu before everything osukuyenza. Ake sibambe lapho, sibonge futhi nalabo Nkosi yami labakhombisakho ukuthi baye bemuzwe umkhulu wasemakhosini, labachamuka kude, koGoli kuphi emaveni lakude. Ngiyeva nje nabanye sebephukhile for uJanuwari, labasuka ku-Flyhead nabasuka la kumhlaba iyalingana. Into-ke ijubile nengane zakwethu abaningi sebezongithola le emakhaya okwamanje up until unyaka lo ozayo Januwari sobe sesibuyile-ke sangapha esilungwini. Kodwa ofunani, ofuna ukuhlola emakhaya, ofuna ukuhlola online, lakhiphe le 350 yakhe, uzokwazi ukuthi angithole emini kuphela, hhayi ntambama. Ngisho ukuthi inethiwekhi yakhona ayikho light. Le nethiwekhi engisuke ngidonsa ngayo ayidonsi kahle and futhi kusuke kungekho Wi-Fi-ke lapha. Ngizobonga iy'ngane zakwethu. Uma umuntu uphuphe, waphupha kabuhlungu, wazophupha ufundiswa usesikoleni kodwa manje ube ngathi uyafeyila, imbangela yalokho yokuqala iyodwa. Kunento ofundiswa yona nawe uzama ukukhuliswa ngayo empilweni, notshelwa ngawo, ngoba phela ukuphupha isikole kuyenzeka uthole ukuthi isidala khona izimo efuna ukukufundisa kuzona ukudlula okusuke ngasho ukuthi usuke ufuna ukuthwasa. Kungenzeka ukuthi mhlasimbe ukuthwasiswa ngokwento ethize emhlabeni, mhlasimbe uthwasiswa ngomuthi thizeni, noma kunale nkulumo le ekukhulisayo nekukhuluma nawe kodwa manje wena akawulaleli. Kuyenzeka-ke ukuthi bakutshengise ukuthi khona lokhu abakutshela khona kodwa indlebe kawuyivulile, ucabanga okwakho. Kuyenzeka lokho nakubona bonke labantu abalapha, uthola ukuthi umuntu uyatshengiswa le mithi, uyatshengiswa kuthiwa akenzeni kodwa athathe isikhathi eside noma aqala ayinakele izinto ey'thize zasezweni. Abantu baningi-ke bashayekile, beshawa into eyodwa yokuthi uma umuntu avana enze izinto ezisuke zizomsiza, asuke etshelwa zona, kodwa yena avane ay'thathe ngokuthi anake kakhulu lokhu kwaselizweni. Anake kona kakhulu, uthole ukuthi uzohamba uyoy'thengela iy'mpahla zokugqoka, agqoke nje lokho bese enza lokhuya nalokhuya, ephilele ukubukwa ngabantu, akhohlwe yilokhu okusemqoka okuzomthatha kumfuwele. Ekugcineni agcine umuntu impilo iyalokhuzana, ishona phansi kakhulu, kanti ingenxa yokuthi nje kukhona lezi zinto lezi esangayilalelanga. Kuyenzeka-ke utshengiswe izinto zibe ningi iphuthume, kuba kuwo ukuthi ukhulume nabadala bakho ukuthi no, ukuthi nokuthi ngiyezwa kodwa-ke ngenxa yesimo esikhona empilweni, ukuze nabo impilo bezoyenza ibe lula. Idlozi-ke nethongo lakho ney'thunywa zakho kube y'thunywa ey'philayo, othi uma ukhuluma nazo namhlanje kusasa inkulumo ibuyele iphendule kuyena. Kungabi nanjengala bantu abahlupheka kakhulu behlushwa ukuthi bathi banamadlozi kodwa manje aba amadlozi noma bayizithunywa mhla edinga lokhu abasuke bekudinga kona ukuthi alethe okuhle asuke engabikho. No, siyabonga iy'ngane zakwethu, lo umkhulu wasemakhosini, uNdabenhle Xoxa Ngofakazi, uNogeme Mfungela, abamaziyo kusaseyuye loyo nalowo kwamasho K684 Queen's Road. I-email yami ikhona, nalabo Nkosi yami asebemandla abangenile kuma-email, ngibonga kakhulu ukuba bantu seba-emaila laphana bangene usizo kakhulu. Kuye kwahlala isikhathi bese ngakho abantu baya-email-ayo. Nkosi yami, sibonga kakhulu. UDisemba uqalile uyophetha manje, nisiphathe kahle kumaholide.
nenze sure ukuba nivikelekile. Abantu labafuna lezi ntelezi, izinto zokuchatha nokugeza uma ngabe unyaka ozayo wenze sure ukuthi vele usu-prepared. Usho kumkhulu wasemakosini nxa ukude akufonele. Kulaba abahlola online ngizolokho ngikhona njalo njalo, kodwa as from tomorrow noma as from ngoLwesibili, hhayi ngizobe sengitholakala emini kuphela kulaba abahlola online. Uma usemakhaya-ke usuyofika-ke uhlole khona bukhoma. Ngiyathokoza ngani zakwethu. Umakhosi. Amen.